blessing bazalwane, sibonge kakhulu ukuba Mother's Week, which was very much powerful and dynamic. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngasho khona Monday ngivula ngathi ngiyathandaza ukuthi kungabi i-event, kungabi isivuthe sesonto elilodwa. Sathi imvuselelo isuke izo kickstart ukuthi imoto ihambe ngamandla. Sithanda ukholwa ukuthi lemvuselelo sibe nayo actually bekuyona yomama bodwa, bekuyibandla lonke. Siyathandaza ukuthi lemvuselelo ibikhona isiqhube njalo, from strength to strength and from glory to glory. Sibongile kakhulu mamlukhele, sibebongile abazalwane konke uNkulunkulu akwenzise khona kule ndawo. Kube ne confirmation ukuthi that's what God wants us to do. Nokuthi ufuna sibe kuphi, senze kanjani. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe. Siyafisa ukuthi unwasubele emuva usibongele kubabulukhele ukuthi akurelease uzokwakha umzimba kaNkulunkulu. Usibongele nasebandleni, usikhonzele nasebandleni. Usho ukuthi siyabathanda kakhulu ngoba bathanda uJesu simthandayo. Sibongele kakhulu, Nkosi nathi ngakusiza ke qhubeke njalo protect lokho akutshala enhlizweni yakho kungasheleli nakancane. Sizosukuma njengebandla shaye ivesi elilodwa, simcele umama azosivalelisa. Uma ifika la phambili before shumayele, uzocela leadership ke ise futhi simthandazele ukuze singabe sisathandaza emva kokushumayela kwakhe, ukuze amgcine, amprotecte, aprotecte nalokho okuye. Ibandla lizobe limi ngenyawo ngoba sizosukuma eza phambili bese sifike mesefile sizomthandazela. Phakamisi ncinga zethu Amen. Amen. Ngiyabonga bangcwele leli thuba engilinikwa yona ngenhlonipho enkulu i-leadership baba umfundisi ne-leadership yebandla egameni lenkosi uJesu. Ngibonge kakhulu, phinde ngibonge ecommittee yomama eyabona kuhle besakhuleka ukuthi umunwe ukhombe mina. Amen.
uyazi nje baba umfundisi Tembe ngeke ngithi wasifihlela enye into uJesu ukuthi masithi siza kuye bese ethi futhi sizophinde kuthiwa sisukume sizoma ngaphambili sizokwenza okunye okuthile sasiyinikela nje kuJesu sizwa kumnandi kodwa hayi ukuthi sekufuneka usukumeke manje uyoma phambili kubazalwane akuyona into elula bangcwele akulula nakanye akukaze futhi kuze ngeke kujwayeleke noma yinini. Ngiyambonga uNkulunkulu ke bangcwele nami ngasichithi isikhathi senu bangcwele ukuthi sizongena ezweni lenkosi sizwe ukuthi uNkulunkulu nami sengivalelisa ekhaya ebandleni uLundi. Haleluya. Ngiyakhola ngeke ngiphinde ningibize bazalwane. Amen. Haleluya. Impela. Siyambonga uNkulunkulu bangcwele sibe nesikhathi esihle bomama kuningi uNkulunkulu ade kuvuselela hayi ngoba bekukusha. Akukho kusha esuke sikufunda kodwa nje sisuke sivuselelana kakhulu kakhulu nje le ndaba yokuthi sihambe singekho bitter endleleni komunye nomunye sixolelane sithandane. Amen. Ukhona nje lelizwe elivuka ekseni hayi ngoba kuyilona eliyimessage kodwa nje elivuka ekseni ngiselapha ekhaya kwaMbuyisa eliku John chapter 17 lapho uJesu khona ayevalelisa amazwi akhe ifarewell words wakhe awashiya nabapostoli ebakhulekela uchapter 17 uverse 20 kuya ku23 akavuka nje kakhulu bangcwele angizukhuluma okutheni ngawo kodwa nje ngisholo nje ukuthi avukile bangcwele la uJesu owayekhuluma khona esevalelisa umthandazo kahle kwayengakhulumi wayebathandazela kuNkulunkulu kubaba uNkulunkulu esemuka yena eseya ekhaya. Amen. Njoba esekhaya nje wake wanyathela la emhlabeni. Ngicela ukufunda nje ngisheshise uthi ulapha ku verse 20 kuya ku 23 uthi angiceleli laba bodwa kepha labo abakholwa yimi ngezwi labo esho izwi labo labapostoli kusho ukuthi thina njengoba sesiphila kulesi sikhathi ngezwi lezinceku zikaNkuluNkulu ezima phambi kwethu ngaso sonke isikhathi. Ngisacela nje osisanyana laba beze la ngoba ivuke lento yaba sadramanyana nje ngiyivukela wozani nje bantakwethu la nina nje nonke nje nila nineni bancanyana wozani sheshisani msana kuba namahloni ngoba isikhathi asisekho wozani bantakwethu. Noma bengezi kuba u12 njoba bengaka nje kodwa ngizobehlukanisa babe in two groups uzani ngapha bese kusalo yedwa ngapha. Amen. Haleluya. Uthi ke uJesu angiceleli laba bodwa kuphela. Amen. Okay. Asithi babe in two groups. Lo omunye umuntu nje osimsabayo. Nina nime ngapha. Uthi ke uJesu angiceleli laba kuphela. Khuluma nabapostoli abafundi bakhe. Uthi angiceleli laba kuphela. Ukhuluma noBaba uNkulunkulu. Uthi angiceleli lo mthandaza uqali la ku20 uqala lapha kuverse 1. Uthi angiceleli laba kuphela usho abafundi bakhe. Kodwa uthi ke ukuba bonke babe munye njengalokhu wena Baba ukimi wena Baba
ukimi. Amen. Ebese ethi nami ngikuwe, ezisho yena uJesu uthi nami ngikuwe Baba. Haleluya. Uthi ke ukuba nabo babe kithina, kusho ukuthi labapostoli, labafundisi ngolumi oluzwakalayo, labafundisi laba babe, uthi babe benze njani? Ukuthi ukuba nabo babe kithina, kusho ukuthi babe kubaba uNkulunkulu noJesu, izingceku zikaNkulunkulu. Kusho ukuthi babe ubaba uNkulunkulu kanye noJesu. Webese ethi ke ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Lobu bunye akhuluma nabo uJesu ukuthi ukuze izwe umhlaba lesikuwe bakholwe, ukuthi kusho ukuthi izwe likholwe ukuthi lezinceki kaNkulunkulu zithunywe nguNkulunkulu, ikuba babe kuNkulunkulu, babe munye kuJesu nakuNkulunkulu, ukuze abantu phela bakholwe, bazokholiswa ukuthi nje bamunye. Amen. Bengakaqala ukushumayela. Haleluya. Babe munye. Leyo nto nje kubantu sebe izobenza ukuthi bakholwe ukuthi laba abantu bavela kuNkulunkulu. Amen. Uthi ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile, izwe lazi ukuthi uJesu, bese ethi nenkazimulo ongiphe yona ngiyiphe bona. uJesu wayeneglory nje ayiphiwe uNkulunkulu kusukela emaphakadeni engulizwi. Uthi lenkazimulo uJesu uthi lenkazimulo ongiphe yona Baba, hey simanga, ukuthi ukuze uthi nenkazimulo ongiphe yona ngiyiphe bona ukuze babe munye. Into ezobenza babe munye, uJesu wabapha inkazimulo yakhe, waphisana ngeglory yakhe, wayipha laba abapostoli. Amen. Wayipha bona inkazimulo kaNkulunkulu ayiphiwe uJesu. uNkulunkulu uJesu ayiphiwe uNkulunkulu, naye uthi ke uyipha labafundi bakhe, noma uyipha ingceku zakhe inkazimulo, iglory. Ebese ethi ukuze babe munye njengalokhu thina simunye. Lenkazimulo ngeyokubabonda babe munye, bahlangane babe munye kanye noJesu nobaba uNkulunkulu. Inkazimulo uyazi nje wayedlulisa inkazimulo yakhe uJesu, wayedlulisela kubo bonke laba bantu. Ngithanda lapho esethi ke mina ngikubona, uJesu yasho ukuthi mina ngikulaba, ukubo uJesu, mina ngikubona nawe ukubona. Usho manje uNkulunkulu osezulwini. uJesu uthi ula kubo nezulu, uNkulunkulu osezulwini ukubo. Haleluya. Ukubo bonke laba bantu, kusho ukuthi le Trinity ikulaba abantu abayizinceku zikaNkulunkulu ngolimi esizoluzwa, abapostoli. Kwakuthiwa qala abapostoli. Manje abapostoli laba esihleli nabo babutembe nje umpostoli owashiwa uJesu. Amen. Nakuba ke kunezigabagaba, angifuni ungena lapho. Amen. Ebese ethi ke ngokuba bona bamunye nabo ke uthi ke mina kubona nawe kimina ukuba bapheleliswe ebunyeni, ukuze izwe lazi. Lokho ekuphindile ukuthi izwe abantu emhlabeni labesishumayela kubo bazi. Amen. Yonke lento siyenzela ukuthi abantu bazi, izwe lazi ukuthi sithunywe ubani. Lizosazi ngoba sinjani, sonke simunye. Amen. Ukuze izwe lazi ukuthi ungithumile, sithunywe uJesu, lizokwazi ngoba sinjani, simunye. Amen. Ebese ethi ke
ukuba bapheleliswe ebunyeni ukuze izwe lazi ukuthi ungithumile. Wabathanda njengalokhu ungithandile, uyasithanda. Usethi nanso ke engithandayo. U24 uthi Baba, ngithanda ukuba labo ongiphe bona nabo babe munye nami lapho ngikhona ukuze babe munye. Lapha ku20 uthe angiceleli laba kuphela kodwa nabo bonke nampa abashunyayezwa yilaba. Uthi bonke laba abayoshunyayezwa yilaba nabo ngiyabacelela ibandla leli. Haleluya. Bonke laba babe munye, bonke babe into eyodwa. Uthi ke laba abayoshunyayezwa yilaba nabo ngiyabacelela. Haleluya. Ukuthi babe munye, sibe into eyodwa bangcwele. Ngamanye amazwi angeke ube munye nomuntu ongamthandi. Uqala lapha kumthandeni ebese vele kwenzeka le bond niba munye bese niba into ethandanayo. Amen. Uyazi nje yembulekile nje ekseni lento ngathi Inkosi ngiyabonga ngoba unalento yokuthi ibandla lakho sengathi lingaba munye. Ibandla libe munye nezinceku zikaNkuluNkulu noNkulunkulu esezulwini noJesu noMongcwele bathokoze. Hlalani phansi bantu abami. Siyambonga ke uNkulunkulu bangcwele. Uyakuthanda lokho uJesu esezulwini ukuthi sibe into eyodwa bomama. Sibe into eyodwa bangcwele. Intombi, omama, obaba, abasha kungabibikho ukuthi hayi ngokwabasha lokhuya. Hayi ngokobaba lokhuya. Hayi ngokomama lokhuya. Kodwa uthi bona babe munye njengalokhu mina nobaba simunye nabo babe munye. Amen. Ngicela ke sifunde ke izwi lenkosi bangcwele lapha kumahubo 126 verse 1 to 6 na ku-Isaiah 51 verse 3. Amahubo 126. Hey bangcwele ngeke ngahlupheka. Ngeke ngathi noma sengila ngathi Inkosi anginike enye imessage engeyona. Nakho ngoba aphefumulelwe uNkulunkulu naye akasukume ke ade ngifundela siboniso bhuti. Funda ke bhuti Sicine verse 6. Yebo. Verse ngoba vele nje anama verse 1 to 6 anama verse amafishane. Lapho uJehova abusisa ukuthunjwa kweSiyoni. Sasinjengaba ephethe izinyanda zakhe. Amen. Amen. Isaiah ivesi elilodwa. Isaiah 51 sifunde uverse 3 khona. Isaiah 51 verse 3.
ngokuba uJehova njengentsimi kaJehova injabulo nentokozo kuya lapha yake bangcwele kukhona iversion engeke ngafunda ngayo uNLT uthi when the Lord brought back his exiles to Jerusalem it was like a dream. We were filled with laughter and we sang for joy. And the other nations said, what amazing things the Lord has done for them. Yes, the Lord has done. Oh, our fortunes, Lord, as streams renew the desert. Those who plant in tears will harvest with shouts of joy. They weep seed, but they sing as they return with harvest. They'll sing. Isaiah, the Lord will comfort Israel. The Lord will comfort Israel again and have pity on her ruins. Her desert will blossom like Eden, her barren wilderness like the garden of the Lord. Amen. Amen. Joy and gladness will be found there. Songs of thanksgiving will fill the air. Amen. Eke bangcwele iyahlala kakhulu nje ngaba sathe yahlala nje kakhulu le ndaba yabantwana baka Israel uJesu noMunkulunkulu ebabuyisa kwi-exile ebabuyisela eJerusalem. Siyazi ke abantwana bakwaIsrayeli behambe bephambuke nje endleleni ngoba uNkulunkulu wayengafuni baphambuke nakancane ebese yabayeka ebese yabadedela uthola ukuthi sebeyithola sebekwi-exile kanti ngendlela uNkulunkulu ayibathanda ngayo isona sizwe sakhe azakhela sona. So ke ukuphambuka kwabo ebese ebadedela izitha zibe namandla phezukwabo zibathumbe bayithole sebekwi-exile. Hallelujah. Ngoba inhliziyo yakhe ayingaphumuli uma bekwi-exile. Uma ngabe bekwi-exile bayothi mase bekhala kuNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ulindela nje ukukhala kwethu ebese yasibuyisa asigone akasithethisi namacala ukuthi ubuphumapi ubuyokwenzani ubukwenzelani ulinda nje irepentance yethu. Uma nje sesiphenduka kuNkulunkulu avele asiwole asithande ngothando oluphakade. Manje ke wayenze njalo nakuIsrael. Wayithi mayisephendukile noma ngabe uNkulunkulu ebenengwe kangakanani ngendlela asebemhlanganisa nayo ngoba babethanda iThixo ababe okwakuyintsile yaseGibhithe lapho babekade bethunje behleli khona njengathi bangcwele uthe sesilandile zivuka iThixo zaseGibhithe la sasilandwe khona. Babenze njalo uIsrael bahambe ivuke lento asuka uNkulunkulu abese mabelwa nezimpi abayeka angabavikeli kodwa
uma sebephenduka uNkulunkulu ajabule ngoba yisizwe azakhela sona asithandayo njengoba uNkulunkulu wadela ingxenye yakhe uJesu wathi akayosilanda asilandele ekuphileni okuphakade wathumela uJesu manje unenhlungu nje ngathi njengebandla uyasithanda njengebandla lakhe kanjalo ke noIsrayeli kwafika lesi sikhathi esebalanda ekuthunjweni esebalanda kuexile bebuyela eJerusalem yilapho ke sebeqhamuka khona uIsrayeli sejabula ethi sajabula uthi lapho uJehova esibuyisa ekuthunjweni uthi asibuyisa ekuthunjweni eSiyoni ebabuyisela eSiyoni uthi sasinjengabaphuphayo wawungathi bayaphupha ngoba babe imangalo uthi kanti uNkulunkulu usengasibuyisela eJerusalem babe njengabantu they were like dreaming ukuthi hey Nkosi kanti usasithanda kangaka wababuyisela eJerusalem uthi ke manje bagcwala ukuhleka phakathi kwabo bafikelwa ukuhleka bejabule bonke injabulo yabo ayigcinanga nje ngokuthi bajabule ngisho abezizwe ababebabona bamangala ukuthi hayibo kwenzekeni eJerusalem haleluya kwathiwa usho ukuthi uNkulunkulu wabo ubenzele izinto ezinkulu bangcwele lokhali yaSolundi sazomangalizwe sazomangala yonke le ndawo ukuthi uNkulunkulu wabo ubenzeleni ke namhla kule yandlu baphendulane bodwa bathi kusho ukuthi uNkulunkulu wabo ubenzele izinto ezinkulu amen ngoba usazosenzela izinto ezinkulu uNkulunkulu ufuna nje kuphela sibuyele kuye njengoba ebethi uJesu babe kimi njengoba nami baba ngikuwe nabo babe kithi sibe munye kwiTrinity yezulu zingehlale kanjani izinto ezinkulu ukuba asenzele zona kusho ukuthi izinto ezinkulu zikithi ukuthi uNkulunkulu azenze kukithi ukuthi uNkulunkulu asenzele izinto ezinkulu angeke babe khona abagulayo uma uNkulunkulu wezulu ehleli esesibuyele njoba bathi bona hey sajabula umlomo wethu wagcwala ukuhleka khona izinto ezizosihlekisa sihleke singasathuli noma usufuna ukuthula ukuhleka ngenxa yokuthi uNkulunkulu usenzele izinto ezinkulu haleluya webandla laSolundi welokhali yaSolundi uNkulunkulu khona izinto special ngoba lapha kumabandla awu7 aku Revelation ibandla nebandla uNkulunkulu wayikhuluma nalo ethi yekani lokhu yenzani lokhu yenzani lokhu khona lapha athi khona nina nje into yeneni iyekile uthando lwaqala amen Jesus uma nabuyela othandweni laqala uyazi ukuthi uthando lwethu siqala ukumamukela uJesu lwalunjani lona lo uyazazi ukuthi wayemthanda kanjani uJesu ayibongwe inkosi bamangaliswa ke abantu basemhlabeni bamangaliswa yilentokozo bamangaliswa yilenhlokomo ngoba kuthiwa bahlabelela badumisa uNkulunkulu bahlabelela ngaphezulu kokudumisa lokade sikudumisa simdumise kahle impela uNkulunkulu kodwa ngalelo langa kokuzwa nabahamba ngendlela ukuthi kwenzekeni basondele abanye bongena bengashunyayizwanga ngoba bayobona izimanga zenzeka haleluya bebone izinto ezinkulu uNkulunkulu ayobezenza ebandleni lakhe iTrinity yasezulwini yehlile haleluya Jesus iphakathi kwabo inkazimulo kaJesu iphakathi kwabo ayibongwe inkosi uthi njengoba ngithanda lapha kuverse 6 from verse 5 uthi abahlwanyela ngezinyembezi bayokuvuna ngokuthokoza umthandazo lowo
abahlwanyela. Uyazi ukuthi ngithe mangiqhubeka nje ngifunda nakwamanye amaversion ngifunda nama commentary ngathola ukuthi inyembezi lezi uNkulunkulu wazitransforma zibe yiseed, zibe imbewu. Imbewu ke iyamila mawutshalile. Inyembezi lezi bomama bami nabosisi nabo nebandla lonke ukuhlangana nje ngisho Mondays siyatshala inyembezi zethu ziyisidi siyatshala ngelinye ilanga zizomila ngoba yonke into etshalwayo iyamila. Amen. Angisaphathi uma mama bengakhuthalela umthandazo batshale ngenyembezi zabo. Kuvuka amakhaya, kuvuka abantwana bethu abathunjiwe isitha, kuvuke abantu esakhelene nabo esithunywe kubo, bavuke baphaphazele, bavuke ngathi khona into ebaxosha ngemuva. Nibabone bengena nomunye engazi ukuthi bafike nobani, balethwa uHoly Spirit, balethwa ileze nyembezi eseziqhuma ziyimbewu, siyatshala uma sikhala. Amen. Wena ke uzothi utshaleni uma ungenazo nje inyembezi oyilethe enkosini, usho ukuthi awunalutho nje, akukho nje, asikho isidingo ongazi ukhipha inyembezi zakho. Kuzomilani okutshalileyo ngoba phela kuzo laba de betshala zizomila izinto, zizomila. Hallelujah. Sizomila bazalwane. Ake uyinike leyo assignment uthi Nkosi uma mina ngingahlanganyeli nabalilayo ngilindele ukuthi kuqhume imbewu iphi ngoba angitshalanga lutho, angaze ngitshale. Otshalile kuyaqhuma, otshalile noma ngabe intombazana usisi utshalile kuyaqhuma, nomama utshalile kuyaqhuma, nobaba unensizwa utshalile, ngenyembezi ziphenduka imbewu. Kumile, awutshali ungamili lutho ngabe umhlola. Ngoba noma ngabe kuthiwa kunesomiso kukhona okukodwa okuqhume, okuzabalazayo kuqhume. Kodwa inyembezi zithambisa umhlabathi weinhliziyo zabantu. Hallelujah. Noma ngabe zilikhuni kanjani, ziyathamba inhliziyo zabantu esiphila kubo. Awazi ukuthi ihlobo luni lwabantu balesi sikhathi balinde ukuthi kube khona abatshala ngenyembezi. Hallelujah. Balinde ukuthi kube khona abatshalayo. Lesikhathi betshala khonto ezomila, sizomangala. Njoba uIsrael amangala, abantu bamangala ababephila ngesikhulu, kwenzeke yena eJerusalem. Kusho ukuthi bayabuzana ngoba babemazi ukuthi babazi ukuthi bakhonza omunye uNkulunkulu laba bantu. Bayisizwe laba bantu esingafani nathi, banamasiko futhi angafani nawethu. Futhi ke uma ngabe sesiqala uba namasiko afana nawabo, seboqala bedideke ke manje. Kodwa manje bakufuneke bazi ukuthi amasiko ethu awafani nawabo. Yingakho bathi kusho ukuthi uNkulunkulu wabo, bayazi ukuthi banoNkulunkulu wabo laba. uNkulunkulu wabo khona izinto ezinkulu azenzile. Bagijime bazobona, bethi bayalunguza, bahangulwe ngumlilo bengena. Amen. Jesus. Ngoba balunguze endaweni Nkosi yami egcwele umlilo. Kodwa ungasafani nalo yamlilo wale yantaba yaseSiyoni okwakuthiwa ongahlambulukila kangasondeli ngisho nesilwane uma sike sasondela sokhandwa ngamatshe. Kodwa this mountain esikuyo, hallelujah, it's the mountain of the living God. Hallelujah. Amen. Entabeni, the heavenly Jerusalem. Elasezulu ongenayo akabulawa, uhangulwa ngumlilo, aprofete. Afice intombi iprofeta.
aprofeta, afica omama beprofeta, afica obaba beprofeta, aprofete. Nimangala ukuthi obani laba besingakaze sibe kanye nabo, kodwa sebephakathi kwethu, kodwa sebeyaprofeta, badliwe ngumlilo abawufice ebandleni. Amen, haleluya. So manje sinaleyo task yokuthi inkosi impela asiqhubeke sikhali, hayi ngoba besingakhali, kodwa kanti inyembezi zethu zimbewu, khona into ezomila. Uma siqhubeka khona into ezomila, izomila. Uma kwake kwaprofeta ukuthi inhliziyo ye-region, this local church, haleluya, akukho ngekuzwa ukuthi uNkulunkulu bahambela abantu bakhe ondini. Haleluya. Akekho ngekuzwa kwi-region yethu. Okwethu ukuthi nje sithi inkosi sike sathi ukushifta kancane. Uyazi uma ushifta la, uma ngimila njoba ngikhuluma, angiboni sengisukile ngisanamathele. Ushift usuka ungaboni ukuthi ngisuke nini. Uphinde ulokhu uqhubeke usushiftile futhi hawo. Sekhona isikali impela ke manje. Awusiboni kodwa wena. Amen. Ngoba ukusuka nje awuboni ukuthi usuka kanjani, usuke nini. Asingasuki, asinamathele kulensimo. Amen. Hallelujah. Manje le ndaba yokuthi inyembezi zabo uNkulunkulu wazi wayishintsha zamila zaba imbewu emilayo. Amen. Lapha ya kwenye indawo uma ubuka le ndaba yeharvest, ngoba njoba kuthiwa nje ohamba ekhala izinyembezi ephethe imbewu yokuhlwanyela uyakubuya ngokuthokoza ephethe izinyanda zakhe, ephethe izinyanda zakhe. Bakhuluma ngeharvest kwenye iversion. Uthi ke lo mzalwane ochaza iharvest uthi is the full restoration of God. The harvest is the full restoration of God. Kusho ukuthi uyabona kanti uma siqhubeka sitshala uNkulunkulu uzoli restore ibandla, a restore ngisukela sibone uSunday school eProphet. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu libuyele ibandla lakhe, ulibuyele futhi wonke umuntu akekho ozobe phetho komunye, wonke umuntu uzobe phetho kwakhe. Simangala ukuthi hawu hayibo lengane ine gift engaka, ulibuyele uSomandla. A great harvest izobonakala endlini kaNkulunkulu. Ayibongwe inkosi. Manje siyambonga uNkulunkulu webangcwele ukuthi indlela uNkulunkulu asithanda ngayo phela nje ufuna sibe nje kube nemfula egobhozayo phakathi kwethu. Lapha ya uma ekhuluma ngokuthi uthi abahlwanyela ngezinyembezi bayakuvuna ngokuthokoza, ohamba ekhala izinyembezi ephethe imbewu yokuhlwanyela uyakubuya ngokuthokoza ephethe izinyanda zakhe. U51 uIsaiah ukhuluma lapho sifunde khona uIsaiah 51 verse 3 uthi ngokuba uJehova uyakuliduduza iSiyoni, aziduduze zonke izindawo zalo ezichithekileyo, enze ihlane lalo libe njenge-Edeni. Amen. Isithi bese sijabula ngebandla lika Jesu, hayi olundi ke manje. Bese sijabula sasibona ngathi nje sekuse wilderness, sesisehlane. Kodwa mhla uNkulunkulu ebabuyela abakwaIsrayeli ibandla lakhe, kuthiwa uyabona kwakunjengento ongeke uyikholwe ukuthi ihlane livele libe nemfula egobhozayo, kumile insimu efana nensimu yase-Edeni ehlane.
Ngoba manje uSathane usuke efuna kube ngathi nje hayi sisehlane. Kodwa mhla uNkulunkulu ebuya webangcwele kuyoba ngathi kuse Eden. Amen. Phenduka ihlane kungathi li Eden. Ngoba usibuyele uSomandla. Usibuyele. Ayibongwe inkosi. Yini inyembezi zohamba ekhala, etshala ngenyembezi. Kanti utshala nje uzovuna isivuno esimangalisayo. Esizomangaza umhlaba. Inyembezi uNkulunkulu uzitransforme zaba isidi, zaba imbewu. Wena uthi ukhala inyembezi nje egobhozayo kanti uyatshala. Uyibuzeke ukuthi hey abanye abafazi bayatshala kumanje nje ekseni ngovivi abangakwazi ukuvuka ngoekseni ngovivi uzoyitholele lakhe ithuba ukuthi nami ngifuna ukuyotshala. Uma ungatshale lutho wokwazi ukuthi awuzuvuna lutho. Hallelujah. Uye enjoy ama benefits abanye akade betshala. Hallelujah. Kumnandi ukuenjoy ama benefits abanye. Nawe yithi nami khona engutshalile. Nami kukhona okumilayo engutshalile. Uyohlale udliwa inhlungu nonembezo ukuthi hey Nkosi yami ukube nami ngangikhona kutshalwa. Intokozo yami noma kungekho yobekubona ukuthi wawungekho kutshalwa. Ngoba akekho owazi omunye ukuthi ukhona uyatshala utshala kuphi. Kodwa kukhona le ndawo la kufuneka sihlangane khona sizolila kuNkulunkulu. Uyazi lento ingikhumbuza inceku kaNkulunkulu uNehemaya. Hallelujah. Umufunda lapha uNehemaya uchapter 1 go verse 4 noma verse 1 kuya ku4 ukuthi uNehemaya wake walila. uNehemaya waba nesililo ngoba kuhlukile mase sekukhala inceku kaNkulunkulu. Singakhala webo mama kodwa uma sekukhala inceku enye into leyo iyayithinta inhliziyo kaJesu. Hallelujah. Jesus. uNehemaya webangcwele wafika isigijimi wabuza ukuthi kuhamba kanjani eJerusalem. But sisehlazweni. Hallelujah. Hey my God. Nkosi singabi sehlazweni. Ngoba izizwe ziyosihleka ngaphandle. Ziyosihleka. Uthi uNehemaya mabemtshela uthi sisehlazweni. Indonga selokhu zasha ayikaze ivuswe. Amasango awasekho. Umuzi nje mawungenasango awuvikelekile. Kuthiwa uNehemia walila. Uyabazi ukulila nokukhala kuhlukene. To mourn or to weep, it's something different than crying. Ngoba ukukhala manje ngoba mhlambe ugenqwe into ethile onyaweni uma isipholile ugcoba ipholisi uthule sekuphelile. Kodwa to weep, to mourn, it takes time. Hallelujah. Uchecka kwezinye indawo kuthiwa uNehemaya kwaphela u4 months mourning. Ezwe nje lombiko wokuthi eJerusalem akukuhle. Hallelujah. Walila. Yalila inceku kaNkulunkulu yalila. Nkosi yami inceku yenkosi. Uma singavukelwa inceku ezizoke ezibuza no ngeke kubeke nje ngesikhathi sethu. Ngeke kube nje. Nalo ayinika isikhathi. Uyazi wayedwa noma basebekhona babehambile ngaphambili oZerubhabheli oEzra. Kodwa sizwa ngabe ukuthi bake balila njengoNehemia. Amen. Ngoba umuntu nomuntu uhlukile uNkulunkulu umnikeze indlela ehlukile yokumkhonza. Khona bakhonza ngenyembezi njengomprofeti uJeremia. Hallelujah. Amen. Thawalila uNehemia. Walila. Uyazi usililo sakhe kanti utshala inhliziyo yenkosi yaseBhabhiloni ukuthi ethi mayifika kuyo ethi kwenze njani Nehemia. Angikaze ngubone nje. Awuguli ngiyakubona.
awuguli kwenze njani ubuso bakho yini bube nje hallelujah hey my God Jesus kwafanele isililo sakhe asizange nje sihambe mahala because you cannot suffer for nothing amen isililo sakhe ulila nje yathinteka inhliziyo yenkosi akazi ukuthi uNehemia iselokhu ezwa umbiko ngabafowabo ababeqhamuka eJerusalem usesililweni inhliziyo yakhe ibhlungu ukuthi iJerusalem likaNkuluNkulu ophilayo lisehlazweni kanjani lafika kanjani ehlazweni ibandla lika Jesu ngesikhathi sethu lifike kanjani ehlazweni kufanele usihluphe lokho kufanele usihluphe angisaphathi amalide ebandla lethu amadoda ebandla ungabe umfundisi ungaba yielder ungaba indoda yebandla uNkulunkulu thina silandela ngemuva nje uma ke kwalila bona hayi angeke kube nje emhlabeni ngeke kube nje kuyoshintsha izinto even ebandleni oyobe ngena uyobaza ukuthi ngizokwenzani la akekho oyongena nje idlela uchaphisa aphume idlela uchaphisa haleluya amen kodwa wonke umuntu uyongena yazi ukuthi nginemission engiyinikiwe amen Jesus wakhala uNehemia wayixoxela inkosi ebona ukuthi there's something wrong kuNehemia ngoba phela wayeseva iwayini esidlweni senkosi etafuleni lenkosi usho ukuthi uyena umuntu nje owayeseduze nenkosi owaye ethenjiwe eseva nakho lo uyazi nje ukuseva nje nemsebenzana nje ongazicabanga ukuthi wena ungathi uphansi kodwa umuwenza ngokwethembeka uzalo okukhulu wazalo okukhulu ukuseva nje eseva iwayini lenkosi uNehemia kanti kuzoba iopportunity yokuthi abeseduze nenkosi ukuthi mayisekhalela ibandla likaNkuluNkulu eJerusalem imboni inkosi ukuthi Nehemia akusiwena lo ngitshele kwenzekeni amen haleluya asho athi ngahlala kanjani Nkosi haleluya ngahlala kanjani ngingalili ngizwile ukuthi eJerusalem ekhaya indonga ziwile uma unganginika nje ithutshana lokuthi ngibuyele ekhaya ngiyovusa indonga haleluya Jesus haleluya bangcwele Jesus ungasiniki ithuba elincane uNkulunkulu noma uJesu sezobuya akasiniki ithuba nje lokuthi ke silile ibandla lingabi sehlazweni haleluya lingabi libuyele kuNkulunkulu haleluya ibandla lika Jesu as a whole ngoba linamandla iyona institution enamandla emhlabeni noma zingaba khona zonke ikhona nohulumeni abakhulu nabancane bayazama kodwa ibandla uma lisendaweni kaNkuluNkulu ngisho nohulumeni bogijimela kulo bethi silethelene eParliament umthandazo haleluya hayi bazalwane bayohamba futhi abakuduka behambe bengena ekhotheni emabandleni ayifake bayokwazi ukuthi ikuphi la kufuneka siqonde khona ngoba siyawubona umbuso ukuthi ungathi uyawa kufuneka uNkulunkulu kufuneka abantu abanoNkulunkulu sibabone bengena bethi sizofuna uNkulunkulu wenu akenize lapho sikhona khona ngisho naseyigodlweni zamakhosi ayogijima ayofuna umthandazo wabantu abahlele eduze kwaNkulunkulu
Akuyona into yokudlala ukuthandaza. Uma sesibuyele kukho. Hallelujah. Akuyona abangcwele. Akuyona. Inamandla. Futhi umthandazo webandla unamandla. Ayibonge inkosi. Akukho kungeke kwenzeke. Ayibonge inkosi. Manje yangibusisa lento kuthiwa inkosi kuNehemiya yathi hamba uyobuya nini akuvele eBhayibhelini ukuthi wayithembisa ukuthi ngiyobuya nini. Kodwa yathi nje hamba. Yamnika yonke ingcebo, yonke imaterial yokwakha, lokho afuna ukwakha waze Jesus. Yamnika nematerial yokwakha imansion yakhe ngoba uNkulunkulu wengcebo yethu asikuhlale emafukwini. Akasho ukuthi ngoba sesikholwa asihlale goveza unyawo. Cha. Ingcebo ngeyabantwana benkosi. Ngeyethu. Uma nje uNkulunkulu akunika ingcebo jabula uphinde uyilethe endlini kaNkulunkulu. Awone lutho uthathe ngempela lokho uNkulunkulu athi yiba nakho. Amen. Ngoba uyazi ukuthi njengoba unayo uzoyishare endlini yakhe kanye naye. Hallelujah. So nje asibuyeleni engcebeni yethu uNkulunkulu asinike yona. Ingcebo yokomoya, ingcebo ematerial. Wahamba nayo uNehemiya ingcebo yaseBhabhiloni, wahamba wayokwakha iJerusalem. Kwaphuma yonke into waze wathi ke ngibhalele nezincwadi. Ukuzogovernor laba obabekile kulama provinces akho. Bangivulela indlela ngihambe ngekhaya eJerusalem ngiyovusa indonga zikaNkulunkulu wethu ophilayo. Hallelujah. So manje bangcwele sihleli nencebo yasezulu enkulu. Izwe nkosami ngabahlupheki kanje uma besizazi besiyiqonda ukuthi singobani kahle hle thina. Singobani? Siphetheni? Siphethe incebo, itreasure yezulu ikithi. Umthandazo wethu esiwuthandazayo collectively njengebandla unyakazisa la kungese kunyakaza khona. Hallelujah. Jesus. Ayibonge inkosi. It's not by might, it's not by power, but by the Spirit. Thus said the Lord. He's not by might, he's not by power, but by my Spirit. Thus said the Lord. He's not by might, he's not by power, but by my Spirit. Thus said the Lord. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. Message ekhona one restoration. But restoration ayizi ngaphandle komthandazo. Ukubuyiselwa kwamandla ethu njengebandla. Ivehicle yokubuyiselwa kwamandla ethu umthandazo. Yonke le message ugcwala emphasis. Ukuthi ake sifake elinye igiye emthandazweni. Hallelujah. Singafisa ukuzakha indonga esidilikile but uma ungathandazwanga. Mhlambe kusibiza ukuthi sivume ukuthi mhlambe sithandaze sakhathala abanye bethu. Kodwa uNkulunkulu usibiza ekseni nje ukuthi forward ever, backward never.
Siyababonga abazalwane abaqhubekayo nomthandazo. Kodwa le message izosikhuthaza sonke ukuthi sibuye emthandazweni. Simbonile uNkulunkulu esenzela into enkulu sithandaza njengebandla. Ma singabuyela emthandazweni ingabuya inkazimulo yokuqala. Kakade kulithizwi inkazimulo yesibili izoba ngcono kunenkazimulo yokuqala. Ubaba Sangweni uye ayivule inkonzo la just before 5 every morning. The whole day indlu isuke ivulekile for umthandazo. Perhaps this is a clarion call. Isimemezelo esenziwa uNkulunkulu bengeke kuma uNkulunkulu la ayenzele isimemezelo. Ulethe incekukazi yakhe kuzokuma. Imemezele ukuthi masifuna ukubuyisela inkazimulo yokuqala, masifuna uvusa indonga zeJerusalem, asibuyele emthandazweni. Asiwazi umphikisa uNkulunkulu mase ekhulumile. Sizela ngoba sifuna ukuzwa ukuthi uNkulunkulu uthini. This is what God has said. Let's go back to prayer. Restoration is automatic when we go back to prayer. Shall we stand on our feet? Sikhale enkosini siyabuyela emthandazweni. Qala icula. Yala Nkosi singadeli imfundiso yezwi lakho uze usivusele Hallelujah. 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 Siyavuma izono zethu. Sabe sakhathale endleleni. Sabe sakhohlwa ukuthi amandla ethu alele emthandazweni. Babona amandla onke simi ngezinyawo zethu njengebandla. Siyavuma izono zethu. Siyavuma ukwehluleka kwethu. Sivuma izono zebandla lonke.
sithandaza umthandazo kaNehemiya. Nkulunkulu wethu sikhumbule babona amandla uma uzobuyisela inkazimulo yethu yebandla, sikhumbule usipha amandla ngokwethu sibuthakathaka, nguwe umnikazi wamandla, nguwe oyosisiza ukuhlala emthandazweni kuze kubuyele inkazimulo yakho owasinika yona njengebandla. Babo engcwele, siyabonga ukuthi awuthandanga sihlale ebuthakathakeni bethu, kodwa uyewakhuluma ngendlela okhulume ngayo nasekuseni ukuze sibuyele endaweni yethu. Singabantu bomthandazo, singabantu bokulinda i-restoration ne-glorification evela kuwe. Asifani nabanye abantu abathandaza ngesonto kuphela. Sehlukile ngoba uthe simunye kanye nawe uhlala emthandazweni. Babona amandla onke, sibongile ukhuluma kwakho Nkulunkulu wethu engcwele. Isifiso senhliziyo yethu nesinqumo sethu ukuthi siyaqala siyabuyela, nathi besiphela amandla siyabuyela, naba beqhubeka bazoqhubeka ngamandla. Ushilo izwini lakho wathi Zerubhabhela kuyi ngamandla nangempi, kodwa kuya ngomoya kaJehova. Sikhulekela lo moya kaJehova ube phezu kwebandla lonke, siqhubeke njalo ekuthandazweni, sinokukholwa ukuthi nxa sithandaza uzawubuyisa inkazimulo. Siyawuhleka sengathi asiyikholwa into enzakalayo ngoba sekubuya into zakudala. Lord, bring back those happy days. Siyabonga Baba, ukhuluma wakho ngcekazi yakho, ibusise, igcobe, uyipha amandla, uvikele ngisho nomndeni wayo nakho konke kwayo, wenzele ubuhle nokudunyiswa ngegama likaJesu Kristu inkosi yethu. Umusa wenkosi yethu Jesu Kristu, thando likaBaba uNkulunkulu, ubudlelwano kaMoya Engcwele baphumule enhliziyweni zethu sonke, azabe uJesu Kristu inkosi yethu. Amen. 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 Amen.